What about Fair 2? It's your boy, Flymotion 7 now. Another beautiful and a very crazy edition yayo. What's the buzz? Except namhlanje what's the buzz about abantu abagqoka izinto ezibizayo endaweni ezibizayo. Like mfethu uthola ukuthi nje mfethu kune war kodwa wena mfethu utholakala ugqoka ilebule ebiza ngale ndlela ongakazi uyibona. Uthola ukuthi mhlawumbe mfethu kusemngcwabeni kodwa wena mfethu abantu bayakhala ngala wena wedwa ushaya ilebule yokugcina ngithi. Take for instance, there's this picture trending lapha ku Twitter ka WhatsTheBuzz eshawe ene uphawu lokugcina ngci lesa skip asigqokile mfethu sibiza mhlambe u35,000 and usenkantolo. Mind you, lo muntu lo kade eqile mfethu waze wawolanda eTanzania. Now he is back. Okhombisa ukuthi indawo ezobucayi kuyena izinto ezincane. On top of that ushaye impahla ebiza 35,000 rand. Ngisho wena nje uma usuboshwe manje ngeke ukwazi ukwenza leyo nto ngoba uhamba nale skipper sakho esibhedayo esaziwayo lesi sika 49 rand lesi sitolo sithenga kusona. O mhlawumbe wena sithi ungahamba nalamagwayikwaya akho siyawazi ngithi namaphampa la shiblikayo mhlawumbe Melinet cabanga but ke onandi phake bona baya ejele beshaye uphawu. So ake sibheke ukuthi luphi lolu phawu engilishoyo. Uyazibonela ke nawe ukuthi ne akudlalwa lana kuboshwa abantu ababoshwayo. Hayi ngikutshela wena uzibonele ke nawe mfethu ke uyena umfethu lo ubani WhatsTheBuzz eshayele mfethu uL no V wakhe akudlalwa lapha njengoba ngishilo ukuthi 35,000 loyo mfethu. So mina kubuya ngaba noma umqolo uthi WhatsTheBuzz but wonke umuntu mfethu ugqoka izinto ezibizayo kodwa mfethu uthi check i-background yakhe azimfanele is not make sure. I'm talking about something umuntu ozovela nje mfethu aqoke mfethu or aphathe isikhwama mfethu LV or Gio omkhulu bese gibela nawe taxini nibale nayo imali. Sesibhala imali futhi nawe manje. Ay man du akakwazi nokubala kodwa mfethu uphethe isikhwama ubona ukuthi sesibale kwakubaliwe kule mali. But anyway angikho lapho mfethu mina ngeke ngaphuma nje ngenjwayelo niyazi ukuthi WhatsTheBuzz ke sithatha imbono yabantu sibheke ukuthi bona bathini. WhatsTheBuzz ngidingaphuma ake siba check mfethu without wasting your time nje mfethu ngiyakubona ukuthi hayi ushayele lo kotini. Mina ngifuna ukwazi kuwena nje bosibonile kuno WhatsTheBuzz mfethu ufike enkantolo mfethu eshaya mfethu skipper sika 35,000. Mhlawumbe wena what's your take entweni yokuthi abantu abamnyama behlezi begqoka izinto ezibizayo nasendaweni ezibucayi? Ngokucabanga kwami before umuntu umjudge ngokuthi ugqoka into ebizayo ngasiphi isizathu esisuke sikuwena. Mhlawumbe kungakuhle ukuthi abantu babuze uma ukuthi umuntu into uyayithanda aqala encema bese yabuza ngoba izathu zabantu ihlukene. Impahla iyabiza ngenxa yequality, iyabiza futhi impahla ngenxa yedemand yayo. So equality would be ukuthi leyo mpahla leyo wena uma uyithenga impahla ka 32,000 ngenza umzekelo mhlawumbe leyo mpahla izokuchithela iminyaka ewu7 equality yayo isanjalo ingakashintshi. So le 30,000 mawubuka kule minyaka ewu7 ubuzobe ususpendile wophinda kasikhombisa yabo. So abanye abantu kuba yilokho ukuthi quality lempahla plus nobuhle. So omunye umuntu uyayithenga impahla eshibhile ayithenga ayiphinda phinde ka50 eminyakeni ewu7 kube khona uzothenga into eyodwa ebizayo enhle ayigqoke kanye ingaluzi quality for 7 years. Yabona mehluko? Hayi mfethu siyabonga kakhulu mfethu. Mina futhi ngokucabanga nje ingoba abantu basukane bethanda ukubukwa nje. Bathanda ukubukwa. Should mina senginika u100,000 manje nawe uyothenga into ebizayo. Ngiyothenga imoto nje ngithenge nje zonke into ezibizayo nje yabo. 100,000 ayisenginemali yabo. Oh lento kahle into yokubukwa le. Ubona kwami mfethu abantu abamnyama for the longest time is calling ngaphansi kwengcindezi. So when we grow up and start making imali ethithina we like to show it to the public which I know I'm there now. I belong to a different tax bracket. So hence ngizofaka iskipper sami seGucci noma isidingo singekho just to show off and let people know that I'm different. Hayi naniboneleke ukuthi ne akudlalwa imibono yabantu akubona imono yami but mfethu it comes to my senses ukuthi azeni baningi abantu mfethu elokushini mfethu abazithanda ukuzibona befaka izinto ezibizayo but benga afford leyo nto leyo izilide lekuthena abantu baze befaka ama fake. Yazi lento yokuthi mhlawumbe kuthiwa amaZulu ane pride bafethu if ukwe waba ne chance ukubuka le episode yokuqala yaka uShaka Zulu ilemba hayi la ubona khona ukuthi ngempela mfethu lesasizwe mfethu se powerful. I am very proud to be a Zulu but there is something nje eke yangithinta kancane ukuthi hawo kuya vele usis elokhuzana lapha noPeltus naye eveze ibele
kodwa kwangafana meselivezwa unomzamo. Hayi lento iyaqaka lento noma mhlawumbe kwenziwa ukuthi ubeliveze ehamba yedwa lo wakathusi kodwa lo wakambatha bebebaningi phela kasho ukuthi uyazi nawo ukuthi hayi Zulu omnyama Zulu yasabeka bafethu please angisho ukuthi ngithini kodwa hayi ngithi well done anyway and Flymotion SA ku Twitter ku Instagram Facebook na TikTok for funny videos washa ungakhohlwa phela ukushaya leyo comment hey wena hey ngiyakubona ukuthi ubukani vala mfana.